No mabhodla umlilo, no mabhodla umlilo, the mountain mover. The book of Proverbs, chapter 24, verse 16, from the Living Translation, ifundeka kanje: "The godly may trip seven times, but they will get up again, but one disaster is enough to overthrow the wicked." Ake sibheke, baba, futhi ne King James Version: "For a just man falleth seven times and riseth up again, but the wicked shall fall into mischief." Ngithanda, baba, i New Living Translation ithi yona, "The godly may trip seven times, but they will get up again." La, baba uTK, sifuna sibheke ukuthi olungile may fall noma engawa noma kangakanani, kodwa ke kukhona igama elithi "but he will rise again". Leli gama elithi "but" igama, baba, elivele lidelete yonke into ebingemumva, sonke istatement ebesingemumva. Leli gama elithi "but" livele liyisuse, ngoba lithi "The godly may trip seven times, but" kukhona uBut. Noma ngathiwa ke indoda ehlakaniphile nelungile ngawa ikhawe ingakanani, but he will rise again. Anginendaba, mfethu, ukuthi ushayeke kangakanani, but you will rise again, even if it's seven times, even if it's two times, even noma kangaki, but you will rise again. Ngifuna ukuthi ke namhlanje kuseni sengithandaza, TK, nginalento yokuthi the way going down is the way going up. Ngamanye amagama, the way going down to suffering is the way going up to success. In other words, the way of failure is the way of success. Ngifuna ukuthi ke, TK, ngoba sengifundela ivesi, indlela ekushonisa phansi indlela ekunyusela phezulu. Uma ubona abantu bekushaya, bekulimaza, uma ubona izinto zingahambi njengoba sesigoqa unyaka ka2014, ngifuna umlaleli lapho ekhaya e-understand ukuthi the way going up, the way going down is the way going up. Awukwazi ukuthi uvele uqala ube phezulu ungaqalanga phansi. Bayinkinga, TK, abantu abavele beqale phezulu bengaqalanga phansi, ngoba abantu abaqala phezulu bengaqalanga phansi bashona phansi. Kodwa ngifuna ukuthi namhlanje, the way going down is the way going up. Uma ushona phansi, uma ubona izinto ziphambana zikisa phansi, kumele ujabule, ngoba the way going down is the way going up. NoJesu, baba, lithi iBhayibheli washona esiphambano, wafa esiphambanweni. Lithi ke iBhayibheli wathathwa wayongcwatshwa ethuneni, wahlala ethuneni not one day, wahlala ethuneni not 2 days, but lithi iBhayibheli wahlala ethuneni 3 days. Wayehlala 3 days ethuneni? He understood the principle at the way going down is the way going up. Ngamanye amagama, uJesu wa understand ukuthi abantu kumele bazi, baba, ukuthi uma beshayeka, belinyazwa, they must understand the principle: the way going down is the way going up. Uma usashona phansi, akusho ukuthi uzophelela phansi. Uma usagxekwa, akusho ukuthi uzophelela egxekweni. Uma usakhulunywa kabi, akusho ukuthi uzophelela ekhulunyweni kabi, ngoba the way going down is the way going up. Uma ibhanoyi, baba, lizo take off e-airport, alivele lisuke liye phezulu, kodwa liqale lihambe phansi. Abahamba ngama-helicopter bengaze belibheke, ngoba bayinkinga abantu abane-helicopter mentality, ngoba i-helicopter, baba, ivele ithi take off noma yikuphi. Kodwa uma uzohamba nge-private jet, iqala isuke phansi, baba, idonsa amandla, ihambe ku-strip line before i-take off. Ohamba nge-helicopter ngathi hayi, ivele yashe i-helicopter ivele isheshe isuke ingawalandanga amandla, kanti akazi ukuthi i-helicopter ine-assignment emfishane okune-private jet, baba. I-private jet can move from e-OR Tambo International iye Dubai, ithatha isikhathi eside, but i-helicopter izovele isuke eSoweto bese iyethembisa endaweni eseduzane. But you must understand, the way going down is the way going up. Uma usephansi, baba, ungakanyukeli phezulu, usathatha i-take off, akumele ukhala, kumele ukhathazeke. If naboPaul benoSilas bavalelwe ejele, bashawa, bakuyindlela eshona phansi, but they understood with the way going down is not the way going up. Kodwa mfethu, uyabona, uma understand with the way going down is the way going up, awukhathazeki noma zikunetha. Uyazi ukuthi umhlengi wakho ukhona. Uvele usho njengoJobe ethi, "Sengivivinyile." Ngiyophuma njengegolide. If you understand ukuthi the way going down is the way going up, noma sikunetha uzwakala uhlabelela ingoma uthi, "I know the Lord will make the way." Uvala uhlabelela ingoma uthi, "It is well with my soul." Ubonakala uhlabelela ushaya ngezilimi uthi khusathamosia. Unqoshiwe emsebenzini ungayithola ngepromotion, uzwakala uJehova uhlabelela udumisa uthi, "Lord, you are worthy to be praised." Benxakeka abantu bethi le ndoda iyahlanya yini, enganifelwe unkosikazi, engaludivoziwe nje, kwenzakalani? Wadumisa izimo ezingahambi kahle, wadumisa izinto ezibheda, kwenze njani? They don't understand ukuthi the way going down is the way going up. Ngesikhathi ushayeka, God is preparing your promotion. Ngesikhathi ushoniswa phansi, God is preparing your success. Ngesikhathi ulahlekelwa izinto zakho, uNkulunkulu kulungisela izinto ezinamandla, ngoba the way going down is the way going up. Noma kunzima kwamanje, ungabusakhala, but understand ukuthi the way going down is the way going up. NakuLazaro baba base bethi usefile, bethi usenuka, bethi ayikho into ezoba yiyona, bethi sekuphelile ngayo emhlabeni, ngoba abantu bayaconclude kanti uJehova akakaconclude. Abantu bafaka ama full stop kanti uJehova uzofaka ikhoma. Abantu baqala angabaqeda ngawe kanti uJehova is about to start a new paragraph in your life, ngoba the way going down is the way going up. Kusenzima kwamanje, u2014 was the worst year, but I promise you, my lady, I promise you, my brother, u2014 was your way going down, but come 2015 it's going to be your way going up. Obengahlelekanga 2014, the way going up 2015 is coming. Your breakthrough is coming, ngoba the way going down is the way going up. Asithandaze TK. Father God, in the mighty name of Jesus, the Son of the living God, ngiyathandaza uNkulunkulu wethu, naba abantu bakho, nanti izizwe zakho, nanku umhlaba ekuseni. They are going down, uNkulunkulu wethu. Abanye balahlekelwe yithemba, abanye balahlekelwe abantu ababathandayo. They are going down, my God, but give them power, give them ability, give them strength to rise up again like eagles, in the mighty name of Jesus, the Son of the living God. Baba, ngiyathandaza new power, new glory, new favor, new favor, new grace, in the mighty name of Jesus, the Son of the living God. Anginendaba usathane wenzeni, anginendaba usathane baphucweni, but zonke izinto ezilahlekile kubo besashona phansi, it's gonna come back, it's gonna run over, in the mighty name of Jesus, the Son of the living God. Baba wethu namandla, give them power to stand their grounds. Give them power, uNkulunkulu wethu, and give them hope, uNkulunkulu wethu namandla, to stand even if ikhathi zingavumi. Let them stand even be-opposwa ngabantu. Let them stand noma abantu bebabukela phansi. Let them stand and understand, my God, that's the way going down is the way going up. In the mighty name of Jesus. They may fall seven times, but they shall rise up again, ngoba the devil is a liar, but Jesus is the Savior. Devil, uNkulunkulu wethu, ngiyathandaza baba wethu ongcwele ukuthi usathane engabi namandla phezu kwey'mpilo zabo, in the wonderful name of Jesus, the Son of the living God. Thank you, Lord. Amen and amen.